angithi vele yini angasho lokho kodwa senakude gibeli phasi angithile baluthi noma ngashada ngobe ngekejele ngithola ithuba lokuvumisa abaculi namhlanje. No, ngivuma ngithi nje halamuzi ngoba ngicabanga ukuthi nje bahlangane ngokhabazela uyena umuntu ebesicula phezulu kwenzimbi yakhe. So kwayona le ngoma eligibela ibhasi edlalwa kuyena. Uyabona. So ke ngizocela ngithatha ithuba ngibingelele emndenini wakokhabazela mama sithi Dudu alehlanga ngehlilo njengoba sihlangene la bahlangana kwezinye indawo okwehlela kuyehlanga kwabanye ingakho kuthiwa alwehli la olengehlanga. Bese ngibingelela bonke abantu abathe baba ingxenye, ngibingelela amaciko akithi insizwe sibambe nazo lapha endimeni kaMaskandi kwezokujabulisa abantu. Ngibingelele obaba nomama, ngibingelele einganeni zakho ukhabazela dadewethu, ngiyakubona ufana naye impela futhi ukhabazela. Bese ngibonga kakhulu nabamathole funeral ngokuthi belule isandla bebe kanye nathi la. Siyabonga kakhulu kubabonala umuntu abufonelayo nje wafonela mina makuqeda ukusuka idumo wathi ngiyazi uzongithatha uziyongibeka ngathinta uSomnandi ngathi Somnandi la ngubaba wamathole ethi uyafisa ukwelula isandla. Ngiyazi ke mase ngithinta uSomnandi ngisuke ngazi ukuthi leyo nto leyo izohamba ngendlela unesiphiwo nje asiphiwe abantu abangasazi mhlawumbe abazi sokucula abazi ukuthi unesiphiwo sokwazi ukuhlanganisa abantu ngoba kufanele sikusho lokho ukuthi thina njengoMaskandi ungathi saloyo futhi saloyo umuntu wafa akekho wasiloya ngoba ayikho thina into esikwazi ukuyihlanganisela yona ibe impumelelo. Ingakho thina uSomnandi thema ikhuluma la wathi kunabantu abagamenxe. Labo bantu bagamenxe ngoba bayabona vele ukuthi kwanathi asihlangene. Abantu abangena entweni yabantu abahlangene. Umuntu uyasaba ukuzoxova umndeni obumbene uMaqhude kodwa uxoveka lolu mndeni ohlakazekile. So ke sesiyehluleka ngisho thina ama-group ka-WhatsApp siyahluleka uyivulela thina ufuna sizivulela umuntu ongekho emculweni bese sihlonipha yena. Uma ngabe mina ngithi ngivule igroup ka-WhatsApp thuselele phezulu kumqondo lo uyabo. Uma ngeke ngathi bafowethu asabenzile hayi lo uselele phezulu komqondo othile asiyilapha kumele sihloniphe umuntu ongekho phakathi kwethu. Usiko ke lwethu esingazi nathi ukuthi la aqhamukayo usothole ke usenjengobaba uyakwazi ke ukuhlanganisa. Ingakho ngithi kuyisiphiwo kumele sisibonge kuyena ngoba angikholwa futhi ukuthi endimeni njengoba sikhona ukhona ongadlala indima ayidlalayo kuthina. Engizama ukusho ukuthi baba Maziya siyabonga ngiyohlezi ngikubonga ngoba uma ukhuluma ngoba Maziya ukhuluma ngabantu abanjengabo sothole ukuthi mabenzakalele into awubheki ukuthi kwenzakale kubani kodwa usuka uhambisa usizo kulo kufanele. Sothole ngiyacela njengoba umuntu obukeka ukhathalele indima kaMaskandi ukuthi bumbani. Lento yokuthi uma khamba umuntu bese abaculi bebheka ukuthi konje bengidlalela yini kuze ngizoba khona. Ngiyafisa ngathi ngaphela. Noma ngabe khamba umuntu obesebenza nawe sothole kumele ngabe ngikhona ngoba udlale iqhaza elikhulu lo muntu endimeni yomculo. Umculo ngeke uqhamuke sokuhlonishwa mina ungakazi uzohlonishwa wena. Yonke into ibe nezimpande zayo. Kwase kumile ihlahla kwazoba namagatsha. Uma ngabe sizobukela phansi abantu esithi asisebenzi nabo mabedlulile noma bangaphathekile ayikho lento esiyenzayo.
Ngiyazi-ke bafowethu ukuthi namhlanje sihlangene ngokhabazela nami akukho okuningi engizokusho okudlula ukuthi uhambe kahle khabazela. Ngizochaza nje kancane ukudibana kwami naye. Selokhu ngafika mina endimeni yomculo kaMaskandi ngo-2011 ngangikhipha i-album yami yokuqala yayidlalwa yena ukhabazela. Kwaze kwaba manje album yami yakamuva egcine ngayo ibidlalwa yena Mkhize. Yilokhu ngisho ngokuqhakambisa ngikubalule ukuthi ey'ngomeni zonke eseyizahlukanisa unyaka besuke idlalwa yena ukhabazela. So-ke njengoba elilila kuwe umuntu omkhulu uMaskandi ungezwa ngomuntu ekukhohlisa, silimele uMaskandi ube nethalente ngendlela eyisimanga. Ukhabazela ingoma umtshela kanye ahambe nawe, ukhabazela ingoma beyidlala i-one kube ngathi yakhe, ubekutshela futhi uma ubhimba engomeni yakho ukuthi uyabhimba manje kuyingoma yakho. Ubekutshela uma umdlali wesiginci bazokufakazela abadlali beginci, ubekutshela ubhimba ingoma yakhe ngesiginci sakho, athi letha la ngusethele lesiginci wena othi uyashaya. Ube uyeka ubhaskida ingoma ephakathi record aye kuwena ukusethela isiginci kuwona wonke ama-album. Futhi abaculi bese bazi ukuthi uma ngabe khona uMkhize intambo zizogcwala zesiginci, ngoba uzokutshela ukuthi cha la bengimelela intambo la unumber 4 uyabheda. Aza kuthethise futhi abangizalelayo beze bathethise, uyabo athi hayi musukudlala lapha. Uma ngabe kukhona ingoma ayidlala ngendlela erong athi yini le ngoma uzoyidlala le emuva ngoba kuyadlaleka la, uyabo. So ngiyafisa bafowethu ukuthi amagalelo ngeke ngathi izolo ke ngikhuluma ngeke ngisakhuluma kakhulu sekuzokwehlela ngezandla. Ngeke ngathi izolo ngikhuluma ngakubeka ukuthi abadlali beyinsimbi thina amaciko esaziwayo asikabenzi ubulungiswa. Ngiyasifaka nami lapho, asikabenzi ubulungiswa ukuthi sikhombisa abantu ukuthi babaleke kangakanani. Siyiqhamisa nje thina. Kuhlongeke lokho ngoba sikhuluma la ukhabazela ulele nami. Singamaciko sisalelwe into ethi ake sithatheni abantu abenza umsebenzi obalekile kuthina, ke sibakhombise sibaveze balazwe leqala. Mange ngabe seke senza njalo lezi ikhala esikhala ngazi ukuthi abanakelekekile ngabe ugovernment noma ngabe abanakelekekile emsakazweni, yingenxa yokuthi kwanathi sibanakile. Simgcine studio sokuphelisa simbone futhi ngelinye ilanga. Ngabe onjini abadlali bama-keyboard, abadlali bama-bass, ake sishintsheni ukwenza, ke siqala zeni sibuke manje ukuthi ukwenza kunjani. Inkulumo izisa ubuhlungu ukuthi selokhu ingoma ezahlukanisa unyaka okhuzini kukhulunywa kangaka uMaskandi ngoba phela kuhlukanisa unyaka kaMaskandi kusho ukuthi uMaskandi sewudayisekile ngisho nangaphandle kwamazwe. Abazi abantu ukuthi umuntu obedlala lezo ngoma ukhabazela. Abantu bebezokwazi ukuba thiwa thina besikwenza lokho. Siyayishaya-ke sithi ake shintsheni ukwenza senze ngendlela okumele senze ngayo. Ngibonga nje bonke abantu abathe bafinyelela bazophelezela uGcwabe kithi khabazela. Ibithi mayibamba ucingo ithi haleluya, bayamazi bebekhuluma nayo ucingweni. Siyabonga. Siyabonga bakwethu